It's Mega Grace on Vuma FM. It's exactly 6 minutes before Linda the Game Demand, Gabriel Sitole and Pindike ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Mambaka sengiyavala ekseni ngivumele ngikhulume nawe lemzuzu emalo sengisalele ekseni ngifuna ukuthi if you want to fly you need to learn to give up everything that weighs you down. Uma ufuna ukuya phambili nokuphumelela kumele ushiye zonke izinto ezikubambezelayo nezikudonsela emumva. Uma ufuna ukubona uNkulunkulu ephendula imkhuleko yakho kumele kube khona izinto ozishiyayo okuyizona ezibambezela uNkulunkulu ukuthi enze lento akafuna ukuyenza empilweni yakho. Bonke abantu abaphumelelayo, bonke abantu abanqomayo, bonke abantu abazokwenza kahle kulonyaka ka2022, abantu abazovuma ukugive up izinto ezithile ezingazange zibasebenzele ngonyaka owedlule. Kodwa mawuzoqhubeka ubambelele ezintweni ezingakwazi ukukusiza, ngeke ukwazi ukubona izinto ezintsha nezinto ezinhle zenzeka empilweni yakho. Ngiyakhumbula ngisemncane khona istory wesixoxela sona umama sesithandaza ntambama ethi kukhona indoda yayisebenza eGoli, isebenza kanzima le ndoda, yabuya yeze emakhaya isebenzele ngoDisemba, ibuya ithwele imithwalo, izinto eziningi kade isebenza eGoli. Bafana bekhona belusa inkomo lapha kwaLuseni, balibona ikhehla liza nemithwalo lithwele, lathi maliza ikhehla lasithela phansi, kanti kwakunomgodi abafana babeumbile omude, ikhehla laphoseka phakathi nezimpahla nemithwalo yonke eyithwele. Abafana bathi sesidlala isikhathi eside la lomkhulu besimbone ehamba lapha, asimbone sevela phambi kwethu, kazi kwenzakaleni ngaye. Bathi ake sihambe siyombheka. Mabembheka bafica ukuthi umkhulu uphoseke phakathi emgodini nezimpahla zakhe. Bathi sokwenza njani ukusiza lomkhulu? Bazama ukuluka intambo ngotshani base bayiphose emgodini. Bathi mkhulu bambelele entambeni. Wathi mayibambelele umkhulu, wathi umkhulu ngeke nazi impahla zami ngiyoyisebenzele eGoli unyaka wonke. Wathi sephakama wayibamba umkhulu impahla zakhe, yavela yaqashuka intambo wawela emgodini. Bathi abafana mkhulu dedela impahla mkhulu, sifuna ukuthatha wena sikhiphe. Lahamba isikhathi kwaze kwaba late, umkhulu akafuna ukudedela impahla, bayiluka abafana intambo bayiphosa futhi. Bathi mkhulu bambelela, wabambelela umkhulu. Wathi sithi hayi ngeke ngishike impahla zami, wayicaphuna impahla zakumkhulu yaqashuka futhi intambo angakwazi ukuphuma. Laze lanizwi laduma athi bafana mkhulu siyakushiya ngoba ufuna ukushiya impahla zakho lapha emgodini. Bamshiya kanjalo umkhulu waze wafa, wamatiswa imvula, washona umkhulu ngenxa ukuthi umkhulu ebengafuni ukushiya impahla nemithwalo yakhe. Uma ungafuna ukushiya imithwalo yango 2021, ungafuna ukushiya amagquba ngonyaka owedlule, ungafuna ukuxolela abantu abakuhlukumezile ngonyaka owedlule, ungafuna ukuyeka ukuba nomona, ngeke ukwazi ukuphumula kulonyaka, dedela imithwalo. Ngiyacela ushiye phansi imithwalo kade uyibambile. Ngiyazi impela abakuhlukumeza bazange benxolise futhi, kodwa ukubamba kwakho leyo mithwalo uyibambile akulimali labantu babambele imithwalo, kodwa uwe uzolimala, wena ozofa, wena ngeke uzuphumelele ngoba ubamba imithwalo. Ngiyacela mawufuna ukuphumelela, mawufuna ukuya phambili, ishiye imithwalo, shiya ukuba nomona. Umubona abantu bephumelela, yabona kulonyaka babongela baphumelela, ungabi nomona, bashayela ihlombe bapost na ku status mabephumelela. Mabeshade wena ungakashadi babongele, tani congratulations, babongele mangakenzeki kuwena. Shiya imithwalo, izokwenza ungaphumeleli, izokubambezela. Shiya ukukhuluma kabi ngamagama abantu kuzokubambezela ukuthi ungaphumeleli. Shiya ukukhuluma ukuhlala ngamagama abantu nakubaphathi. Wena njalo umuntu mayenza iphutha emsebenzini, wena ugijima aqala yokhuluma ngabaphathi kubaphathi ngamagama abo, imithwalo leyo izobambela impumelelo yakho kulonyaka. Ngiyacela ushiye ungafana nalomkhulu owaze wafa efele imithwalo abafana befuna ukumsiza. Namhlanje ekseni ngizophosa intambo, ngizokudonsa, ngithi ngicela ushiye le mithwalo obuyibambile ukuze ukwazi ukuthi uphumele. Mawenze njalo uzobona isimanga empilweni yakho kulonyaka. U2022 wakho uzoba u2022 uzoba unyaka ohlukile onamandla, into ongakazi uyibone yenzeka empilweni yakho. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.